Into engiyifundile lana nje ukuhlonipha nokwazi abantu ukuthi nje kumele behloniphe nabantu abadala emakhaya nabazali. Engikho engikufundile la. Okay, siyabonga. Omunye next. Sanibona. Igama nesibongo. Njani? Hlehla kancane. Sikhulumele phezulu. Igama uSamkele wakwaMyeza. Kodwa ningangibiza ngoSema nithanda. Into engiyifundile la ecampaign the last time ngathi ngizile i-respect. Ya, nokuhlonipha abantu abadala kunawe, nokulalela futhi enye. Ya. Ya. Siyabonga. Ngibona. Yeah. Igama uSiyabonga kaGumede. Into esengiyifundele ekhempini indlela yokuyiphatha nanokuthi umphatha kanjani omunye umuntu ongamazi uqalayo ukumbona. Ukuhloniphana siso.